ukuzo bhekelela ikhalo zenyanga noma zabelaphi bendabuko. Umkhonto wesizwe iqembu lokuqala elikwaze ukuthi lilalele abelaphi bendabuko. Uthisha mayigula ubuyela kubelaphi bendabuko. Umsopolitiki eParliament mayivukwa idlozi uyesangomeni ayolungisela igobongo. iPresident izinto zakhe mayiqala ishona phansi uyemsamo. Kodwa for the past years inyanga bekusulela kuzona uMathi, kodwa izona ezibalapha esigodlweni. Namhlanje sithema sifaka isikhalazo sethu kubaba uNcamalala, wathi ukukhala kwenu kuzwakele. Wasethi ake ngihambe nginilalele lento ayenza la namhlanje akayenza ngala kuphela, uyiqale eThekwini wasuka namhlanje usela ngisho nase Cape Town ubuya khona elalela izikhalazo zenu. Unfortunately kunalaba ke abamagwala ngelinye ilanga sizoke siyikhulumele ukuthi yini i-Comrade. I-Comrade lalelani nginokuzwa abanye bebuza how is the ground? The ground is fertile. Ngiyasho ukuthi igama naliclaim ukuthi the ground is fertile. I-Comrade kumele lisebenze kanzima, lithi malifika baliprovoke balihlukumeze kodwa uye phambili noma kunjani. That is a comrade. Uyabona wena mawuzothi ubuzwa kuthiwe how is the ground? Uthi the ground is fertile. You are not a comrade. Mawungakazofaceana nama challenges uzusho ukuthi ngiyawushiya mina lo mkhonto awukakabi i-comrade. I-comrade kwakukhulunywa abantu ababuye exile, amasosha ayekade elwa alwe kunzima babhekane nempi baphume kuthi noma sekulimelo yedwa wabo bathi asijiyeni sonjani siyomlanda kunzima. Hayi laba abayoba ngama position bahlebani athi mina ngiyayeka mina ngibuyela ku-ANC. You are not a comrade. Ukuze ngoba ufuna ukubukwa vele. So we need to understand this thing yama comrade. Bangakubizi nge-comrade imisebenzi mayingekho, abakubize nge-comrade mase sibona imisebenzi yakho sisho ukuthi sithi siyamazi lo ushayiwe washaywa kodwa wanjani waya phambili. That is the comrade. Abanye bela abanikabe ama-comrade. You still need to go there uyo recruit umakhelwane wakho lo mshiye endlini sizokubiza nge-comrade. Uyabona manje kusena abantu abahamba la ngaphandle mina I am a comrade. Naku nifikile. How? Naku nifikile. All the way from eThekwini ngamemeza ngathi sekunjani. Uyayizwa leyo nto? Ngicela ke njengamanje ngiyazi ukuthi sekuzongena ubaba. Kodwa bekungaba yiphutha. Yazi kunomfana noma kunobhuti. Ngiyaxolisa ukumiza ngomfana. Kunobhuti othatha i-risk. Wathatha i-risk abantu abangakaze bayithathe. Do you know ukuthi bane power labantu eningabathathi serious? O taxi driver. Nezo. Bane power bakulayisha bakuse kwirally, bakulayisha ubuye eklabini, bakulayisha uye emsebenzini. But inkinga uma ke beyaqala bakhuluma ngepolitiki bayadutshulwa kalula nje. Bese kuthiwa hayi izimpi zani? Hey kunobhuti oyi-1 othe mina ngiyariska. Wathi hayi ngcono ikhale mayikhala. Shayela izandla enkulu kakhulu eseza ngaphambili ugodole. Woza